Well, it is all over Kings Park Stadium. We just witnessed a beautiful game between Orlando Pirates and Chupa United. Orlando Pirates get all 3 points with 3 goals on top. And most importantly, clean sheets, Kasipo Chaina. Siswami, unjani ukujabula namhlanje? Ngijabule kakhulu since le game le besibuya kuyona sidrawile so iwin nje ngijabulisile. Yeah. It's beautiful and it's always beautiful at the stadium when we see the ladies and it's Women's Month. Sinibona nani niphumile nizobuka ibhola. Unjani yakhe excitement? Actually ngizobona Kaizer Chiefs. So you're not excited? What is supposed to Kaizer Chiefs? So you're not excited? Angazi, bangiyawajabulela, it's fine. Ngoba umngani wakho uzosupporta yena namhlanje. Yeah, bengiphelezela yena. Yeah. But here's the thing. Inini kade nilaba phezulu ni number 1 as Kaizer Chiefs. Usekususile umngani wakho kade uzomsupporta namhlanje. Sizodlala nathi nje. Yeah. Ngithi sizodlala nathi. Mhlawumbe sizophinde sibuyele ku number 1. Bengabe comfortable siyabuya. And then we saw you izolo udlala neSundowns. Wayibambe Sundowns mfethu. Yeah, that was a good game. Although bekhona amanye ama chance sangenza kahle saqala but I'm so glad ukuthi tholele la point lelana. Shout out to Kaizer Chiefs. Fakania, any message of gratitude towards the team yakho, the way they performed namhlanje considering the draw last week? Njengoba sikhuluma njengamanje Pirates ihleli phezulu. Hayi basebenzile abafana. Hayi badlalile and okunye futhi engathanda ukusho ukuthi benganaki ama critics ama fans, ukuthi ama fans athini mengabe sidrawile or siluzile because badlalile shema abafana basebenzile. Qhubeka kanje. Lalela naliculo lami nawo. Sina ndaba nokuningi thina sihleli phezulu. No, ngicula la yena. Ndaba uthi asi. Ufuna ngiyamsupport. Hayi wrong uyangicwasa. Vele into zethu. Ngoba ngenaba uyangicwasa pheze into zethu vele. Uthi awunandaba nobani? Ngithi anginandaba nokuningi. Anginandaba neSundowns, neArrows, angiyibala ngeChiefs. Phela. Okay. Orlando Pirates iqhathi ukuthatha 3 points, 3 goals with the clean sheets. Mabhaka kunjani ukujabula kwenu namhlanje? Sijabulile sijabule kakhulu sithathe 3 points kwiChipa United. Ukhona ekade bethi maybe mhlambe another draw is coming naku sibona idraw kumaZulu but indoda emnyama namhlanje it was a solid performance which resulted in 3 points. Besingeke sibe na draw besingeke sithathe draw besizothatha win vele. Yes. So Tera kunabantu abahleze bekhuluma kakhulu more especially about the players umdlali onjengombuthuma uthola ukuthi kunama game athola ukuthi akahambi ngendlela abantu basuke befisa ngayo but namhlanje we saw a beautiful performance from Umbuthuma, maybe not a goal but a better performance than what we saw last time. Kungathini ukukhuluma kwakho ugqugquzela noma ukukhuluma nabantu ukuthi we must not bash abadlali but we must try and motivate them to get something. Awungakutsho ukuthi Umbuthuma kufuneka simseke kuyo yonke into ayenzayo somxhasa. Umbuthuma usazosishayela amagoli amaningi kabi. Ngithanda kakhulu. And ngibonile lapha yana kushaweza Haaland lapha. uHaaland simbona nini kanti yena? Haaland sampheka. Usampheka. Uzovutha bese yangena ke manje. No, it was a beautiful performance. Ukhona ingoma oyibizayo othi sihleli phezulu. Engabe la sihleli khona phezulu, sihleli unomphela noma kusangagudluka kusekhona ngenzela. Ayikuthimela sisusa phezulu, sihleli phezulu asuki. Yeah. So, kuyolamula umeli. Vele umuntu omdala uyabanjela iumbrella kaloko. Alaba bebesibambene ngabancane. Ukukhona behleli phezulu before 3 o'clock. Khona bakade behleli phezulu bebambe iumbrella babambela umuntu omdala. Intime enkulu. Ngizokuthiwa sisomabizwa ngo-view once. Bathe view once lapha. Into yabo leyo hlala besenza njalo. Bathi cha sibephinde baphinde basuka. Khona babuya nayo. Nabo bhuti abadala baqeda kuthatha u3 point. Wena uzokwenzani la? Ngoba ubudlala izolo yini oyifunayo manje? Hayi mina bengalindele nje yabo le bengifuna idraw noma idliwe.
kudliwe baba. Yabona le league le ayisifuna kabi sidinwe kabi. Yeah. Sikhathele yona yabona nje bikwazile ukuyithatha. Yeah. Hayi ngekusoze ngekuphinde kwenze yabo kuloko seyithatha ngenkani. Bakuphuca nje la season bathi namanje basangakwenza futhi lokho abakusabi. Le itaza zakhe ezu2 bathi abayisabi. Lezi abakhohlwe. Yeah. Siyodlala neArrows nje next week. Yes. Soyishaya soyithuma uphuthu lele thuma abantu lo soyithuma uphuthu ke. Ababona laba abakhohlwe league manje abakhohlwe. Wembuti. Nasi sitiki sidlala ingane. Ingane lezi baba. Ingane lezi. Landelani lento isizwe le siyathatha futhi siyayiphinda futhi siyithatha. Yeah. Sibhakabhaka phela. Uthi yena istar sakho sisodwa ezakhe ezu2. What are you going to say to them? Ayisebenze lento lesize isu kodwa isebenza iground in 90 minutes. Umdlali olapha Pirates wasebenza lesi star. Ka Sundowns nabadlali abasebenzelile star sesibili. La umdlali wayekhona Balale sazoniphinda futhi siyanishaya futhi zonisakaza. Yabona nje ngaloko fethu asivumi. Sizoniphinda sizoyithatha futhi. Bazoqhubeka bachoma ngestar thina sobachoma ngeindebe. Awusukaneni mathi. Choma wena uchoma ngestar. Mina ngichoma ngani? Ngizothatha thina manje. Sobona manje soyithatha. Ngiyayifikeni league. Ngiyayifikeni mshani league. Siyabonga ke siThekwini region ukuthi namhlanje amaBhakani yasijabusile. Siyazi sinama branch awu30 eThekwini region anda ubaba uShandu uThimeni thina siphuma eFoleni branch kodwa nje sithi ayeye futhi sazenza amanye branch awu And futhi you are also grooming, I see the young one. Yeah. Siyaphila ninjani? Siyaphila nathi uyibhakabhaka. Yebo ngibhakabhaka elikhulu. Yes. Baba incane. Yeah. Kunjalo kwakho ukujabula njengoba nithathe u3 points namhlanje, 3 goals and a clean sheet for uSipho Chayini. Hayi ngijabule kakhulu nje ukuthi siwine. Yeah. Ngoba mhlawumbe soyithatha iPremier League. I know soyithathe yethu vele. We fighting for it. We fighting for it. Siyabonga nje uThekwini region ama branch angaka ama branch angaka and we well disciplined eThekwini region. Nanga amanye amabhakabhaka, nanga amanye amabhakabhaka efuna ukusondela. Iyadla emnyama, iyazona impofu. Hawu, ingena manje impofu. Iyangena impofu ngoba kaloku ukhumula kahle besilapha last game yethu thina singamabhakabhaka. Yes, with amazulu. Bekhona amazulu ebe supporta impofu supporta amazulu. Yeah. Ibihamba icule la kule passage le. Sithi siku number 1 othintini yebo. Manje kudle emnyama ngo. Kudle emnyama ngo. No, siyabonga kakhulu baba.